Ngiphinde ngibabingelele futhi abalaleli nabalandeli be program. So njengamanje sesikhuluma ngendaba yama victim. Kuthi baba ama victim kanjani abantu besifazane ejele. Into eyenzakalayo lapha abafunga ngaphansi. Kuyenzeka uthola ukuthi kunomuntu wesifazane ongaphandle. Mhlambe let's say wena somdala la ejele, yabo? Bese uthi wena ngeke bafu. Ngoba abantu basekhaya bakude. Njengamanje thina sase Eastern Cape isikhathi esiningi sasikwazi ukuphila ngalo yonto ukuthi ngoba abantu indeni yethu ayikude umuntu uthola ukuthi uzokunikeza inamba abese kutshela ukuthi mfethu le ntombazane lo noma lo sisi lo noma lo mama lo ungamtsheli ukuthi usejele futhi ungamtsheli ukuthi inamba uyithathe kumina kodwa uqala ufundiswe indlela yokukhuluma naye. Bese uyatshelwa ukuthi ayiyabona ke lo uma ngabe wenza u1 no2 no3 no4 uzokuqoma. U1 no2 no3 no4 okuyiwona ke osuke ubalekile ukuthi 1 awumtsheli ukuthi uboshiwe, 2 izithombo omsendela zona kufanele zibonakala ukuthi umuntu ongaphandle. Ikhona indlela yokuzenza izithombe zibonakala ukuthi umuntu wangaphandle lo. Yabo? So nami ke khona ke nje nami ngifika lapha yana ngamthola umuntu ngangimnikeziwe ngokusho kwakhe ubhuti lo wayenginikeza yena wayesekhokha kancane. Mayikhokha kancane kwakwenzeka lo asisuthola ukuthi mayifikile visit aspende mhlawumbe almost 2000 mhlawumbe 1500 uzobhalile isitezi into oyifunayo esitolo u500 awubhalise lapha ngaphambili. Ngenye inyanga uma efikile afike sekuthengile lamatiko noma leso sicathulo osifuna but isikhathi esiningi into ejwayele ukuba khona pha edominator ngaphakathi amatiki nama jacket nayo yonke leyo nto. So osisike bayalimala mfethu because uyakwazi ukumbona ukuthi futhi uyatshela ukuthi yabona ke lo uzitholele yena lo uyakubhedela lo usathi mawucela i-airtime kena athi usazohamba ayoboleka mase abuyele ne-airtime 5 rand uyamblocka lo muntu lo phinda kuthola. Uma ngabe ke approacha usisi uyam-approacha ngendlela ozom-approacha ngayo nixoxe nivumelane nikezane inamba nixoxe nize nifike la nifika khona nivumelane ukuthi hayi seniyathandana manje. Then kuzohamba isikhathi kuhamba isikhathi athi sesizolokhethe hey impela sifanele sibonane manje. Fanele sibonane manje lokhu ubeka izitori ngomsebenzi nayo yonke leyo nto. Usuzosuka ke wena. Thatha isiboshwa la niyanaso lapha ema-officeini niyofona. Sesommeli wakhe isiboshwa. Ufona ngenamba enecode yaleyo era leyo osuke kuyona. Awusafoni ngeselfoni. Bese akutshela mhlawumbe uzoqala ukufona umuntu azenze iphoyisa imfethu yazi usibani manje uboshiwe la manje inamba nginikeze yona uthe ngimnikeze inamba yakho angazi noma ungakwazi ukumnikeza umtholela imali yebill kwashaya cini ibill yakho 3000 ukhipha 3000 baknoka. Sometimes uthola ukuthi afone ummeli manje usibani unikeze inamba yakho la uboshiwe kodwa manje le case yakhe ukuze ngikwazi ukuyiqula ngizodinga ukuthi unginikeze imali engaka ngikwazi kama ngiyomela bese ngibuya naye uyikhiphe leyo mali kanti iyadliwa. Sometimes uthola ukuthi ithi mangabe sidliwe leyo mali aphinda phone ummeli athi imfethu yazi lana kusibani usevele wagwetshwa kodwa wagwetshwa ngakho bebemgweba 15 years kahle kahle kodwa ngizamile ukulwa naye into yakhe yagcina sewu3 years ngaleso sikhathi ubhandile u55 years noma ubhandile life sentence kade wahlala ejele. Ugcina nawe usofunda ke indlela yokwenza izinto ubone ukuthi okwenziwa kanje ukuze ukwazi ukuphila bese uyazenzela abantu bakho. So mina ke owesibili engamthola
ngangikade nginefoni lo munye osemdala la ejele engena ifoni efike ezofona kumina angena logge ku WhatsApp wakhe enza izinto zakhe aphinda delete njalo siphila leyo mpilo futhi ngelinye ilanga ube segcina nje nokuxabana nale ntombi yakhe kule ntombi yakhe ngisiyazi ukuthi usebenzisa ifoni yami yagcina isine number yami ngelinye ilanga sagcina naso sixoxa intombazane ingitshela ukuthi hey mfethu lo muntu lona kanti nje mfethu la nihleli khona nihleli endaweni enjani lo muntu unje yabo yabo hayi ngibe sathi ngiyamkhulumela kwathi ngelinye ilanga yavele yangamvisita yavele yabiza mina evisit ngangazi singibizwa ba ivisit ayingitshela nginando sizofika izongibona mase ngifika hayi umuntu engingamazi abese yachaza hayi mina mfethu ngosibani kashaya cima nje kanje bese nginophoma nje wangibiza ngete indaba ungabiza umuntu wakhe intombazana hayi ukuthi bemfuna sikhulume nje face to face khohlo sibani ngifuna manje izinto esilungise into yethu kube mina nawe kwashaya wara sagcina sivumelene nayo ke lo sisi sathandana naye but kuhamba isikhathi kanti ubhoti lo munye ucleaners ubayazi osebenza la visit ngelinye ilanga bave wasifica hleli nayo le ntombazana awafika cause idrama enzima kamkabi lapho khuluma ngokuthi nginefoni mina hey lo muntu unefoni lona kwashaya cima wara afika amaphoyisa azange ngize ngwahlupha amaphoyisa kathi nje mangisuka nawo ngithathe impahla ngahamba nawo ngafika endlini ngafika ngabanikeza ifoni uma wenza kanjalo suku avoid umsindo ukuthi kungaze kuseshwe because makuseshwa makuyi weekend kuso umuntu engalindele ukuthi ngenzeka noma because kuso abantu bengena bephuma bebizwa beya ku visit so uma ngabe kwenzekile kwaba khona imese yenzekile le usheshe lento uvuma ukuthi hayi asambe nje ufike ngininikeze abakwazi ukusesha ngoba ubanikeze kodwa moku abasokolezi bazosesha kugcina sekulahleka izinto eziningi zabantu sewunenkinga ke manje kuzoba khona abazozifuna ngoba inegligence yakho leyenza ukuthi kuze kuseshwe nazo zonke lezo zinto so nje osisi mfethu angifuna uqambela manje ma victim ukuthi amajida akwazi ukuphila lapha ngaphakathi kuyaphileka mfethu angifuna uqambela manje ngabanye osisi uthola ukuthi omunye uzenza ideal nesiboshwa ukuthi okay mina mfethu kulomholo engiwuholayo u15% njalo makuphela inyanga owakho ngicela uvule iaccount lapho ngaphakathi kuba khona ke izinsuku la thothi kufika khona abantu babo home affairs bezovulisa bezokwenza ama-ID kufika basemabanki bezovulisa ama-account nayo yonke lento kodwa ikhadi lisuke lingahlali kuwena lihlala ngaphambili e-reception okwakho nje ukumnikeza i-account lo muntu aloke efaka imali lapha kule account uphinde futhi wena le mali okade unikezwa yona yilo umuntu lo uyayithatha noma luyishova ekhaya ukuthi abakwazi ukuphila kumula nje ngelinye ilanga omunye usese wayesuka eKapa wadlula la eKZN wathatha uma wengane nami ngamtshela mangane wesilalela umuke wakhuluma wena ukuthi mina nawe siyathandana uze wazi ukuthi nizolamba noboy usisami wena mawufika lapho lo muntu kwena wafika wakhuluma izitori zakho ngiboshiwe la nginayo indlela yokwenza imali iyona ndlela engenza ngayo imali nangempela wawumbona wona ukuthi ukwena uma boy yena ngaleso sikhathi iyombona simphatha kabi lento le ukuthi labantu bayajola lapha phambi kwami kwashaya cima kanjani lo akazi ukuthi indoda yami na omunye indoda yami wara ngalesikhathi iflathele ebheka le mase behamba ngisendela lo imali mfethu nayo imali mhlawumbe sometimes ukuthi mangabe ezongifakela imali lo ngimthethe hey ngicela uyifakele osibanibani ngoba uyena ozozwa ngibona ngeweekend akeze ukuzongibona ngeweekend bese ubona nawe ukuthi wenza njani lapha ekhaya kuphilwa kanjani nje lapha ngaphakathi